Ngiyanibingelela balandeli, ngiphinde ngibonge umusa nothando eniwukhombisayo ngokubuka lama video. Baningi abantu abangithintayo babongayo ukuthi basizakele ngemithi abayitholile kuleli khasi leli isichaza imithi yesintu. Ngisaphinda futhi nginibuyela nomunye umuthi onamandla. Lo muthi lona udinga umuntu othi mina cha sengizame kakhulu ngikhipha lento ekuthiwa isichitho kodwa njalo ihambe hambe ifike futhi ivele nakwezinye iy'ndawo lokuthiwa sikhona lesichitho. Kahle kahle lana ngidila nesichitho esinenkani sekuthiwa hhayi aseze wathi umuntu cha lesichitho lesi sengizoze ngigcine ngihlele ngihleli naso kanje ngoba asiphumi. Ngithi namhlanje-na-ke lesichitho siyasikhipha sithanda singathandi sizophuma. Sizophuma. Into eyabekwa umuntu la kuwena okanye eyenziwe umuntu ngiyayikhipha mina. Namhlanje ngithi ngiyasikhipha lesichitho. Ngisikhipha nganayi induku enamandla ekufuna uyenze nje ungatatazeli, wenze nje imiyalelo yami njengoba injalo. Uzoyenza nje imiyalelo yami, ulandele konke engikushoyo. Uzobona ukuthi uzophila impilo yakho kamnandi nje ngale kwenkinga. Asenze kanjena-ke manje, sikhipha isichitho esinenkani la. Uthole umvuthuza, uthole iphamba, uthole impinda, uthole umlahleni, sehlula amanye, isibhaha, amafutha omhlaba, iphindemuva. Ungizwile-ke lapho ukuthi ngithini. Into ozoyenza-ke manje njengokujwayelekile okanye njengenjwayelo, hlanganisa wonke la makhuba esengiwabalile. Into ozoyenza-ke, ngifuna ukuthi uwapheke, wapheke la makhubalo uma usuwahlanganisile. Uzowapheka bese-ke uyahamba-ke manje uya endaweni esesigangeni okanye ngaphandle komuzi. Uma unomakhelwane eduze kuzoba inkinga ngoba bazoyitshela ukuthi uthakatha bona. Hamba uye endaweni engenamizi eduze ufike umbe umgodi lapho. Into ozoyenza-ke manje usuyimbile lo mgodi, thola inkuku emnyama, inkuku emnyama. Ngifuna uyibulale le nkuku. Ukuyibulala kwakho awuzoyinquma ngombese. Le nkuku le noma ungayishumpula ikhanda kodwa kumele uyibulale nje ngezandla, uyibulale ngesihluku. Uma usuyibulele le nkuku ngifuna ukuthi ukhiphe inyongo, ukhiphe inyongo kuyona bese-ke uthi la emgodini kulo mgodi le ngithe wumbe, angithi vele usesigangeni manje ubulale inkukhu wakhipha inyongo. Kulo mgodi lo ngifuna ukuthi umise amakhandlela amabili amnyama namabili abovu, red. La makhandlela phambi kokuba uwamise-ke yenza kanje, wacuphe ngey'naliti. Uma ngithi wacuphe ngey'naliti, thola iy'naliti uyijoje kuwona okanye uyigwaze kuwona ziphambane, kube ngathi zenza isiphambano. Uwagwaze njengoba ewu-four la makhandlela, ngithi ngithe two amnyama, two abovu. Bese uwamisa kulo mgodi uma usuwacuphile kanjalo ngey'naliti. Into ozoyenza-ke manje, ngifuna ukuthi kule nkuku le iphakamise iphiko, iphakamise iphiko. Ngifuna ukuthi uyivule imbobo la ekhwapheni. Akunankinga-ke noma usungayivula ngombese imbobo inkuku ekhwapheni, kodwa ukuyibulala kumele uyibulale ngezandla. Usungayivula-ke le ekhwapheni uyivule ngombese akunankinga. Into ozoyenza-ke manje wena usuyagcaba-ke manje umzimba wonke, wonke amalungu omzimba kusuka ekhanda kuze kuyophuma phansi. Uma usugcabile kanjalo, ngifuna ukuthi-ke uthole impinda, uthole impinda, ngifuna ukuthi ukhe ngayo igazi leli lizobe liphuma emalungeni akho omzimba. Uzokha ngayo igazi okanye uzosula ngayo igazi leli elizobe liphuma la ugcabe khona wonke amalungu omzimba. Uzobe usuthatha impinda usula ngayo, usula ngayo, usula ngayo wonke la malunga lawa. Ngithi vele sekuphuma igazi, uyasula, uyasula, uyasula. Masuqedile-ke ukwenza lokho, ngifuna ukuthi uthathe le mpinda le, uyithathe uyishutheke kuleli nxeba leli olivule enkukwini ngaphansi kwephiko. Thathe, ngithi negazi lakho manje lelo kade ulisula, ulisula wena uyathatha ushutheke ekhwapheni lale nkukhu. Uma ushutheke ekhwapheni lale nkukhu, ngifuna ukuthi-ke manje uphalaze, uphalazele la phakathi ngalo muthi. Ngithi umuthi uyakhumbula ukuthi ngithe upheke, uze nawo uphethe le mgodini angithi. Wamba umgodi wafaka amakhandlela awu-four, Awu-two amnyama, awu-two abovu owacuphile. Usuwenzani manje? Usuyaphalaza ngalo muthi. Khona inkuku la phakathi emgodini, khona amakhandlela lawo four. Inkuku le uyifake impinda enegazi lakho. Usuyaphalaza-ke manje ngalo muthi. Uphalaze ngawo, uchathe futhi ngawo. Ukwenzaphi? Ukwenza khona lapho. Uyachatha, uchathe ukake phakathi kulo mgodi. Ugeze, ugezele phakathi lo mgodi. Into ozoyenza-ke uma usukwenzile konke lokho, uzoshiya kanjalo ungawugqibi umgodi, ushiye kanjalo. Usuka lapho awusabheki emuva, usugezile wachatha, wakakela khona kulo mgodi, wagezela phakathi, ushiya iy'nsila zakho. Engikukhohlwayo ukuthi khuluma phela uma usuwenza konke lokhu, uyakhuluma ukuthi ngithi lesichitho esafakwayo kumina namhlanje sisala la, asisale la kulo mgodi ongenamkhawulo. Noma ungasashongo ukuthi ungenamkhawulo kodwa asisale la kulo mgodi. Kubalulekile lokho ukuthi ukusho ukuthi asisale la. Into ozoyenza-ke kuley'nhlanga lezi okade uyigcabile ukuze uzothatha igazi kulona, usungathi-ke uma ubuyela ekhaya-ke uzosuka, ngithi usukile lapha manje emgodini wangabheka emuva ugoduka ekhaya, ungathi uma ufika ekhaya-ke busufaka-ke umuthi wokuyiqinisa. Umuthi wokuyiqinisa-ke ikhona imithi engikuyitha-ke kuyona le nkundla okanye kuyona le channel. Usuthatha-ke umuthi wakho usuhlanganisile ukuyiqinisa, usuhlikihla kulezi iy'nhlanga okanye kule ndawo obuwugcabe kuyona emalungweni omzimba, uhlikihle kuyona, uhlikihle kuyona, ufake lowo muthi loyo. Into ozoyenza-ke ngifuna ukuthi-ke lo muthi lo okade uphekile, le ngithe upheka uphalaze ngawo lapha, ebese ngikhohlwa uma sengilibale ukusho ukuthi uyawushiya omunye ekhaya umuthi, uyawushiya omunye ongawuphekile kuwona. Uzocaphuna lo ozowupheka uzohamba nawo uyophalazela emgodini, bese-ke uyawushiya omunye. Lo ozowushiya, into ozoyenza uzolokhu uqhubeka ugeza ngawo iy'nsuku azibe ntathu, uyaphalaza uyageza, uyafutha, uyaphalaza, uyageza for iy'nsuku ey'ntathu. Lokhu ukwenza emva kokuthi usubuya esigangeni okwenza lokhu obukwenza emgodini. Uyafutha, uyaphalaza, uyageza iy'nsuku ey'ntathu. Sihambile-ke lapho isichitho, angeke uphinde usibone empilweni yakho. Ngithi uNkulunkulu anibusise, aniphe amandla, uphumelele 2024 okanye unyaka omusha. Usuqalile manje njengoba kuJanuwari nje manje, kulala nje kancane. Mase siyavuka, sizovuka sekuJuni noma sekuJulayi. Kuhle-ke ulungise into zakho kusayimanje, khipha ichitho, susa amabhadi, konke kube kuhle kuwena kukhanye. Siyathokoza.